Siyabonga Jesu, siyabonga, siyabonga Baba, siyabonga Jesus. Hayi, siyabonga Jesu. Egameni likaJesu Kristu iNkosi ethembilayo. Siyabingelela egameni leNkosi Jesu. Sithi udumo lonke kuNkulunkulu ophilayo ePalm Springs. Sisavuselela abantu ngoJesu. Uthi abantu, nangu uJesu. Jesus. Owasifela esiphambanweni. Hallelujah. Hawu, noNkulunkulu esithandayo. Jesus. Yena yedwa wakhazimula lonke esiphambanweni. Uyazi elengela izono zami nezakho ukuze sithethelelwe. Sizongena ekhaya ezulwini. Amanzi mfusona ngempela kulentambama uNkulunkulu umkhumbulile nakule ndawo yasePalm Springs. Oh Jesu. Hey, wakhazimula. Oh Jesu. Calvary, kwathi kuphelile, kufeziwe, Baba siyabonga. Wakhazimula Jesu. Wakhazimula. Jesu. eCalvary, wathi kuphelile, kufeziwe, Baba siyabonga. Jesus. Siyabonga, siyabonga Baba, siyabonga, siyabonga Jesu, siyabonga, siyabonga Baba, siyabonga, siyabonga Jesu, siyabonga, siyabonga Baba, siyabonga. Sibonga igazi lemvana. Jesus. Uyena yedwa uJesu wakhazimula. Jesus. Mhlayeleka esiphambanweni. Elekela izono zami nezakho. Engenasono. Khona esingeke siyolahlwa. Ay Nkosi yami. Hey. Awuyazi Nkosi yami, abantu abazi emhlabeni ukuthi asaphila. Uyazi siyahamba nomhlaba. Wonke umuntu ophila nomhlaba uyazi ukuthi siyazi isikhathi sokuhamba emhlabeni. Hey Nkosi yami. Uyalala ethuneni. Ah Nkosi yami. Kodwa funeka ungafika ubusha usile vele. Jesus. Nkosi Jesu. Hawu Nkosi yami, ake ngiphinde. Ungumsindisi. Uma umuntu uphila nomhlaba Hallelujah. ungafika ukufa Jesus. usafile vele nawe. Hey Nkosi. Ungafika ukufa usafile. Uyazi ubani umuntu ofile? Jesus. Umuntu owehla isono. Hey Nkosi. Mawusho isono ufile, uphila ngomhlaba, sikwathi uyaphila kanti phambi uNkulunkulu ufile. Hey Nkosi yami. Indawo egcina abantu abafile isihogo. Jesus. Kodwa uJesu walele esiphambanweni. Wale ukuthi mina nawe siphila, sithole ukuphila. Ngoba uthi John 14 verse 6 uthi, "Mina ngindlela neqiniso lokuphila." Ukuphila kutholakala kuJesu. Namanje sovusela abantu ngoJesu. Uthi na ukuphila enkosini uJesu Kristu, khona abantu bazosindiswa bangayi kuyobhubha. Uyena kuphela oyinkosi enomusa, enothando, egameni likaJesu. Jesus. Uyena kuphela inkosi. Jesus. Wafa, wavuka. Awubona usimemezela, sidumisa, sithi siyabonga Nkosi, siyabonga Baba ukusifela esiphambanweni. Oh my. Nawe uJesu wakuthanda, akafuni uyolahlwa. Namhlanje abantu bambalekela lo Jesu, kodwa ukufa wesikubalekela sekufile. Yathathana ukufa bese kubuza la ufuna ukuthi uye khona. Jesus. Mangamfuni uJesu, kodwa ukufa kona emka. Siyabonga. Siyasindiswa. Asikhululeke emandleni kaSathane. Labantu bashumela basikhululekile. Awu Jesu, uJesu asikhululile. Hayibo, siyabonga, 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 Baba siyabonga. Nami ngelinye ilanga bengifile. Esengifile. Bengifile impela. Siyabonga. Ngisaphila, ngifile kodwa ngiphile ngomhlaba. Kodwa phambi kokuthi bengifile. Siyabonga. Ngenxa yesono. Siyabonga. Bengifile. Baba Nami ngelinye ilanga. siyabonga. Jesus. Ngoba ngiphuza utshwala. Hey Nkosi yami. Uyabona ubungibona ngimela. Hallelujah. Uphamisa iphosha leli brown ama-black. Jesus. Amahansa, amasavani. Hallelujah. Ngikwazi kahle. Hey Nkosi yami. Nami bethi ngiyajabulisa ngokwami. Ngidla ubuso bami. Angifuni umuntu ozongiphazamisa. Kanti Hallelujah. angiboni file. Hey Nkosi yami. Lento engishaya yangibulala. Oh Jesus. Uyazi, beyigqoqa iqosha. Hey Nkosi yami. Insangu ibhema. Hey Jesus. Ngifile. Kodwa hambe ngokwami ngokuhlakanipha kwami ethi ngiyaphila. Kanti angiboni uSathane ungibulele ngesono. Jesus. Mawushumayela uthi ukhululekile. Yayikhululeke ngempela. Hey, angiphathwa wakhansi ekuseni. Hey, angiqaleki. Uthi wena kuyobhema ngoba ugwayi isilingo. Akuyona amadoda afuna ukuphuma. UJesu kuphela. Amen. Oh Jesus. Bengifile. Bengifile nami. Njengabanye abantu namhlanje bafile. Abantu bathanda ukuthi umuntu ufile ngoba bembona esebhokisini elele. Hey Nkosi yami. Hayi, kanti uthi kugcwele nje la. Mhlawumbe uyahamba uyadayisa, uyathenga, uyadayisa umuntu uthi ufile. Ngoba uma udla ikuseni wena Jesu ufile. Jesus. Usuke ufile ngempela. Jesus. Uthenga ama-KFC o-ice cream. Nkosi yami. Uyothenga yonke into. Uyadla kamnandi. Ufile kodwa. Hey Nkosi. Ngoba ungenaJesu. Jesus. Namhlanje simemezela ngoJesu. Hey Nkosi yami. Uthi wozani ephileni. Hallelujah. Okunaphakade. Jesu philisa. Khona uzubhubhe. Hey Nkosi yami. UJesu uthi wajoba uJohane. Ogcina izwi lami akasoze akubona ukufa naphakade. Hallelujah. Ngeke ukubona ukufa naphakade. Uma ugcina izwi laNkulunkulu noJesu umamukele empilweni yakho. Yes, yes. Noma uyolala ethuneni uzoba nokuphila. Uzongena ekhaya ezulwini. Ah, Jesu. Kaze ngoba uphila namhlanje wena. Awufile nje. Ngenxa yesono. Nangu uJesu namhlanje ukhuluma naye. Nangu uJesu namhlanje usindisa naye. Siyakumema. Sikumemela kuJesu. Jesus. Uthi woza kuphilele okuphakade. Woza kuphilele kuJesu. Nawe ukhona uzothola ukuphumula. Njengathi asiphumuze uJesu. Sigcina sewutshwala. Sigcina sama-drugs ama-loose ney'nsangu. Besibhema impela lokho. Sibanjwe ubufebe. Sihambe sibe namantombazane abazawashadana. Nkosi yami. Leyo mpilo siyayazi. Yes. Besithi siyajabulisa njengabantu bejabulisa. Kanti asiboni siyazilimaza. Hey Nkosi yami. Hawu sikhulu uJesu. Kanti siyacela. Siyabonga. Jesu. Siyabonga. Baba siyabonga. Oh, siyabonga Jesu sikhulu. Siyabonga. Siyabonga. Baba siyabonga. Yazi kumele kukhuluma ungajoli. Ungalokuhlushe uhlupheka. Injoba ukulawuthola izifo. Yazi kumnandi kanjani. Uhlala emshadweni ungawujesu. Ungalokuhambi ulala amantombazane. Yazi kumnandi kanjani. Uyintombazane kaJesu. Uhamba ukhuluma bonke bafana la ngaphandle kokuqeda. Yazi kumnandi kanjani. Uphila ngoJesu. Ungagqilaziwe ama-drugs namakhaza ukuthi bayobhema. Hey Jesu. Kumnandi kanje mhla uphila ngoJesu. Ungagqilaziwe amasavane namabhekebuli. Hallelujah. Uguqube umncane. Jesus. Ubathi unephuza first lo muntu. Hey Nkosi yami. Kodwa musha. Hallelujah. Kodwa ngoba ugqilazekile utshwala. Jesus. Sengathi ugogo. Hey Nkosi. Sengathi umkhulu. Jesus. Ngoba usathane ufuna ukuqeda abantu Hey babhubhise. Nkosi yami. Lithi iBhayibheli lapha John chapter 3 verse 16. Jesus. uNkulunkulu wathanda izwe kangaka wase wanikela indodana yakhe ezelwe yodwa. Yebo Nkosi. Khona uzoba ibona lezokhola yiyo angabe sabhubha kodwa unokhule phakathi. Yebo. Wazi bakhola uJesu asabe sabhubha. Namhlanje babhubha baguge bebancane amaphasi utshwala wahlale izinto zakugisela ngempela. Jesus. Wena mase singiqedile. Hey Nkosi. Bese ngikhwehlela ngikhehle kudala ngibonqoke indlela. Hey kumnyama thu. Izandla lezikwezinye. Hey siyenye indlela. Hey Nkosi. Ngoba mathasi lempilo usukuphupha ungabona abantu bejabule bebhema bephuza bethemba beshonele mbele bayaphupha baseluleleni ephuphayo bethi uJesu ozobakhulula. Iyaphela intsha enamhlanje ihikincane. Hey Nkosi yami. Ngema Sathane. Jesus. Ngoba abanaJesu. Bathi uJesu. Haleluya. Amen. Ozobakhulula. Uyabona nathi sikhulula uJesu. Jesus. Bewapha impela ama-drugs nami. Ngasho ukuthi bewapha ama-drugs nami. Angeke. Nawu ususho. Jesus. Ngoba sifuna uJesu nesimgwaqeni Sathane. Hey Nkosi yami. Kodwa wafika uJesu. Jesus. Ngabe namhlanje akusakhona ngisho nokugeza. Jesu Kristu. Ngoba ama-drugs ayamoshayo. Hallelujah. Ayindlela ephuphayo. Hey Nkosi Nami yami. ngangijabule ngobhema. Ngangifuna uJesu. Ngaze ngangena shuku. Ngaze khona ukuqalela. Imfango ibhema ngokujena. Ngishilo bafowethu yena. Kodwa uJesu usuke lodwa. Jesus. Bafuna impilo mangikhulule. Hayi namhlanje ngihamba ngikhululekile. Hawu Jesu. Jesus. Ah. Siyakudumisa kufanele udumo Jesu siyakudumisa kufanele udumo Jesu siyakudumisa uJesu ufanele udumo. Wena ukhulume namhlanje mdala. Awukazi umnike uNkulunkulu wakho. Wathembekile empilweni yakho. Uze namhlanje awufuni ukumdumisa kodwa mawufa ufuna ukungena ezulwini. Angeke uze ukhone ukuya. Ungayenzi intando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu kabantu abasinikela uJesu ezobakhulula ekuguleni besono khona bazongena ezulwini ngoba ekhaya ezulwini ayikho enye indlela uJesu kuphela. uJesu kuphela. Okhuluma nawe uyamthiya empilweni yakho. Ngoba le njabulo esemhlabeni ayisizi. Funekela uJesu empilweni zabantu ezobakhulula emandleni kaSathane. Jesus. Ngiyamdinga uJesu. Wosana uJesu ophilayo. uNkulunkulu onamandla. Enjabulo esemhlabeni yamoshayo. Enjabulo esemhlabeni yagugisayo. Ungafuna ukuthi ephele ejabule. Engekubona ngaphandle anakuthula. Uyadinga uJesu empilweni zabantu. Jesus. Siyakudumisa uJesu empilweni zethu. Sikhulume nathi. Emandleni kaSathane. Jesus. Sifakaza nje. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngifakaza ngalo Jesu owatshintsha impilo yami. Hallelujah. Ungibona nami namhlanje I was a drug dealer. Jesus. Bengi-drug dealer ngiwathengisa ama-drugs. Hallelujah. Ngiwabhema futhi. Jesus. Ah kodwa ngiyambonga lo Jesu. Hey Nkosi yami. Bengu-gunman ngiwushaya sibhamu. Hey Nkosi yami. Ngiku-gangster. Jesus. Ngihlukumeza abantu. Hey Nkosi yami. Ngibadubulile abanye abantwana. Hallelujah. Ngiyenzile i-hijacking. Jesus. Ngiyenzile i-hezbrak ngigqekezela abelungu babantu izinto zabo. Hey Nkosi. Konke okubi ngukenzile. Jesus. Sengidakwa nami ngiyisibotho. Hey Nkosi yami. Ah kodwa ngiyambonga lo Jesu. Jesu yena yena. Ngiyambonga lo Jesu. Jesu yena yena. Ufikile watshintsha impilo yami. Hallelujah. Nami bengithembele esibhamini. Jesus. Ngihlala ngiphethe isibhamu njalo ngingakhululeki uma ngingabhedanga sibhamu. Hey Nkosi yami. Kodwa wafika lo Jesu. Nkosi yami. Wafika lo Jesu wangikhipha ku-gangster. Hey Nkulunkulu wami. Wafika lo Jesu wangikhipha etshwaleni. Jesus. Wafika lo Jesu wangikhipha ekuhlukumezeni kwabantu. Hey Nkosi yami. Ngaphandle kwemali akangifukelanga mali lo Jesu. Nkosi yami. Akafuni imali yomuntu lo Jesu. Hallelujah. Akazotshintsha impilo yakho. Hallelujah. Ufuna wena kuphela uJesu atshintshe impilo yakho. Akanandaba ukuthi ubulala abantu abayingakhi, akanandaba ukuthi isono sakho sikhulu kanjani. Hallelujah. Ufuna wena noJesu ukuthi atshintshe impilo yakho. Ngahlukumezile abantu kakhulu Jesus. empilweni. Hey Nabazali bami ngabadumaza. Hey Nkosi. Bengingena ngiphuma ngingena ejele ngathi ngingena etoilet. Hey Nkosi. Ngiphuma ngingena ejele ngathi ngiphuma etoilet. Hey Nkosi yami. Kodwa wafika lo Jesu. Wangihlukanisa nesibhamu lesi bengisithembile. Wangihlukanisa nama-drugs lawo bengiwathengisa. Jesus. Kuye ngiwabheme futhi. Jesus. Ngoba lo Jesu muhle. Hey Nkosi yami. Muhle lo Jesu uyayitshintsha impilo yomuntu. Jesus. Ubuyisa ubusha ensizweni. Hey Nkosi. Ubuyisa ubusha entombini. Jesus. Bengibothokile ihenekeni ngibothozile. Hey. Sekuhlangane nama-drugs konke. Shayisavana. Ngingalali ngibuye ekuseni. Jesus. Ah kodwa wafika uJesu. Wafika uJesu. Wafika lo Jesu. Hallelujah. Amen. Ngiyambonga lo Jesu ngokuthi utshintshe impilo yami. Yena yedwa. Nawe mfethu nodadewethu ngiyakumema namhlanje. Hallelujah. Usane chance nawe. Hey Nkosi. Nami ngibe nenhlanhla ngoba abantu bengihamba nabo. Hey Jesu. Abanye bashiswa. Bahamba bayomgubha bamshisa futhi. Abanye bebafraywa njengama-chips ngamafutha. Nkulunkulu wami. Abanye bathelwa iy'ntamo. Jesus. Ngibe nenhlanhla mina phambi kubo bonke. Jesus. Besiyi-28 esikimini sami. Hallelujah. Siyi-gangster. Jesus. Hlukumeza abantu. Hey Nkosi. Kodwa ngiyambonga noJesu. uJesu Kristu inkosi. Bonke bashonile. Oh yes Jesus. Sibathatha kuphela esele. Hey Nkosi. Lo munye osele ushaya 100 years ejele. Awu Nkulunkulu wami. Lo munye osele uhamba nge-wheelchair namhlanje. Hallelujah. Kodwa mina ngasinda. Jesus. Ngasinda ngalo Jesu. Yena yedwa. Ngasinda ekubothokeni. Jesus. Ngasinda ekubothokeni kwama-drugs. Hey Nkosi yami. Ngasinda ekubothokeni kotshwala. Jesus. Bangidubula nami. Ngoba lo Sathane uyasebenzisana lo Sathane. Hey Nkosi. USathane ukusebenzisa kusebenzise. Bese akushiya kanjalo. Hallelujah. Nami ungishiyile uSathane wangishiya nokukhonela. Jesus. Kodwa ngibonga ukuthi uNkulunkulu ube nomusa nami. Hallelujah. Wangivikela uKristu Jesu. Wayitshintsha impilo yami uJesu. Legazi lenkosi uJesu Kristu langihlanza. Ungibona namhlanje nginje. Yilegazi lenkosi uJesu. Yilegazi lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Jesus. Hallelujah. Ungibona ngimuhle kanje nami. Jesus. Ngangibothokile ngiyisimotho. Nkosi yami. Ama-drugs notshwala kuyedile ngami. Kodwa uSathane namhlanje ungishiya ngobuqhwalela. Hey Nkosi. Kodwa ngibonga nje ukuthi umphefumulo ngisaphefumula nanamhlanje. Jesus. Ngiyambonga lo Jesu Kristu waseNazaretha. Yena yedwa. Ngibonga ukuthi atshintshe impilo yami. Yena yedwa. Ngiyambonga lo Jesu. Hallelujah. Wangisindisa ekufeni. Hey Nkosi. Wangisindisa kuwo wonke amanyala bengiwayenza. Jesus. Ebugebengwini. Hallelujah. Hamba nabantu abashaya ama-heist. Jesus. Ngiyambonga lo Jesu. Nawe angayishintsha impilo yakho. Jesus. Mhlawumbe wena ungidlulanga kuzo zonke mina lezi zinto engidlule kuzo. Angayishintsha lo Jesu impilo yakho. Angahlanza lo Jesu ngalegazi njengoba nami angihlanzile. Ungibona namhlanje ngifresh kanje. Iy'ntanga zami ezinye zigugile zibothekile. Kodwa uJesu akavumanga ngami. Akavumanga noJesu ngami. Wangihlanza njengoba ungibona ngifresh kanje. I'm 53 years iminyaka yami namhlanje. 53 ungibona nginje. Yilomusa yilomusa kaKristu Jesu. Uthi uJehova ku-Isaya 55 masimfune noJehova sotholakala. Masimfune sotholakala noJehova. Isikhathi sisasekhona mfethu. Sasekhona dadewethu isikhathi. Namhlanje nathi siphenduka boNowa. Jesu. UNowa naye wayetshela abantu ngalo Nkulunkulu ukuthi phendukani khona into eyizayo. Abantu babona ngathi uyahlanya uNowa, kodwa baphaphama uzamqono soqala ukhuphukela emawindweni. Bagijima bathi bayesikebheni bathola ukuthi uNkulunkulu sekawuvalile umnyango wesikebhe. Bamkhalela uNowa sekulethi. So nawe ngiyakumema namhlanje before kuba late. Nangu uJehova asatholakala. Nangu Jesu asatholakala. Ngoba siyazi isikhathi lapho angeke atholakale khona uJesu. Njengomhleni kaNowa. Siyanibeka abantu benkosi. Niyabona nani namhlanje yonke into eyenzakalayo emhlabeni ayikho normal. Yonke into eyenzakalayo ayikho normal. Ukubonisa ukuthi khona into eyizayo. Siyanibeka namhlanje wozani kuNkulunkulu isikhathi sisasekhona. Uthi ngifuneni ngisatholakala. Ngoba ngempela ngempela siyazi isikhathi lapho angeke atholakale khona. Yitshansi yakho lena mfethu nodadewethu. uJesu asatholakala. Ngiyakumema dadewethu nawe mfethu. Yisi isikhathi lesu uKristu Jesu asatholakala, ngoba siyazi isikhathi. Lithi iBhayibheli amazinyo ayogedla, ngoba ngale kwethuna akunakuceva, akunakwazi. Siyanimema bafethu, nangu uJesu asatholakala. Hallelujah. Nangu uJesu asatholakala. Jesus. I think nani niyabona kulo mhlaba wanamhlanje siphila kuwo ukuthi yonke into eyenzakalayo ayikho normal. Jesus. Imvula zanamhlanje azikho normal. Jesus. Abantu the way bafa ngakhona, it's not normal. Hallelujah. Nangendlela siziphethe ngakhona siyabantu, it's not normal. Jesus. Ukubanisa ukuthi khona okuzayo. Jesus. Njengesikhathi sikaNowa. Hey Nkosi. UNowa batshela abantu ukuthi madoda, wozani, khona into ezayo. Phenduka. Asizilungiseleni. Hallelujah. Nanamhlanje siphenduka bona uNowa. Jesu Kristu. Ngoba khona into ezayo ngempela ngempela. Hallelujah. Khona into ezayo bafowethu. Jesus. Siyanimema isikhathi sisasekhona. Hey Nkosi. Njengoba asho uJehova ku-Isaya athi ufuneni isikhathi sisasekhona. Hallelujah. Siyanimema ke kuKristu Jesu isikhathi sisasekhona. Jesus. Ngoba nakuye noKristu Jesu uyavala umnyango njengoba nakuNowa wavalwa. Uyavala umnyango, kuyophela ukuhlakanipha, uyophaphama sekulate. Ngiyanimema bafethu nodadewethu, asibhorekanga njengoba sishumayela izwi likaJesu, yingoba nathi sibonile amandla wakhe, sibonile inkazimulo yakhe, sibonile ayitshintshe impilo zethu. Hallelujah. Nakini angakenza lokho. Siyanimema bafethu, isikhathi sisasekhona, ngoba liyashona ilanga, liyashona ilanga. Jesus. Kuyophela ukuhlakanipha, liyashona ilanga, liyashona ilanga bazalwane. Siyanimema ngegama lenkosi uJesu, sondelani, isikhathi sisasekhona. Amen. Hallelujah. Hallelujah. ESouth Africa sithi hallelujah. Amen. Sithi makabonge uKristu Jesu. Jesu. Owafela izono zethu ukuba thina singayi ekufeni. Amen. Sithi phendukani bantu bakaNkulunkulu, nibe ngabantwana bakaNkulunkulu, ngoba kuhle ukuphenduka usaphila, ungakufuni ukuphenduka usufile. Amen. Ngoba liyeza ithuna, liyeza ithuna, kuyeza ukufa. Njengoba uzenza isigora, njengoba uzenza ibhosa, uyazi ukuthi ukufa kunqoba bonke labo bantu. Wawuthi uyinkabi uyadubula, kodwa ushone phansi. Jesus. Wawuthi uyisigebengu uyantshontsha, kodwa ushone phansi. Wawuthi unezimali wayishiya emhlabeni, wawungenaJesu wayaphi? Jesus. Wayaphi? Ekhona umsindisi wakho, ekhona umsindisi wakho, wagoqa izandla. Hallelujah. Wagoqa izandla wathi hayi mina kusikho kwami. Hallelujah. Jesus. Uthi laba bangivuma phambi komuntu, nami ngiyobavuma phambi kukaBaba ezulwini. Labo abangiphika phambi komuntu, nami ngizobaphika phambi kukaBaba. Hallelujah. Ngabe usunaye umsindisi? Jesus. Siletha ukuphila eSouth Africa. Hallelujah. Siletha ukuphila, sithi sindiswa uthathe uJesu usaphila. Nkosi. Nathi Hallelujah. sasibabuka njengey'limi, Hallelujah. kodwa abantu bayaphela phambi kwethu bese besihogweni, bese besihogweni. Nathi sasizidakwa. Sidaka impela singalali emakhaya, sibhema kakhulu, hayi kancane. Eyi Nkosi yami. Hayi kancane. Isono sisidla silale esonweni sivuke esonweni. Kodwa samthatha uJesu. Eyi Nkosi yami. Samthatha uJesu saphila. Saphila ngaphandle kokugqila. Jesu Ngaphandle kokugqila. Siyemezela ukuphila. Jesu Kristu Sithi inkosi. wozani ensindisweni. Wozani bantu bonke ensindisweni. Jesus. UJehova ungumphilisi, ungumqalisi nomphelelisi. Akekho omunye. Hallelujah. Akekho omunye. Jesus. Ningambuka njengesilima umuntu uma ekushumayeza. Eyi Nkosi yami. Kanti anazi ukuthi lo muntu ubekela ukuphila. Uphathela uJesu. Sondelani ekuphileni bazalwane. Ukuphila kuyatholakala. Abantu badlala abafundisi abangasibona abasezulwini, abafundisi basemhlabeni abasathembi lutho. Amen. Abasathembi lutho abantu. Amen. Sithi nakho ukuphila ngane zakwethu. uJehova wasemazulwini ufuna umuntu wesifazane abe umuntu wesifazane, umuntu wesilisa abe umuntu wesilisa. Amen. Umfana abe umfana, ubaba abe ubaba. Ngane zakwethu, Jesus. siyamema ngane zakwethu eSouth Africa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu lophilisanako. Jesu lokhululelanako. Ngiyofakaza ngalo Jesu kuthi ngingifakazi ngimbonile empilweni yami nganela kumthatha kwaphileka ngaba nekuthula bengingalali ngineti-stress nginako konke ngigula nginatha amaphilisi abo-HIV for some years 9 years kodwa kuthula ngingakwadi nalo mtimba ungilenye into lenyanyekako amaphilisi ayonana bazalwane emaphilisi ayayimosha impilo yakho umtimba wakho once wanatha emaphilisi awubi ngale ndlela lobo ungiyo yona futhi unatha emaphilisi e-HIV ugcine unatha e-BP kuye ngekuya kuthiwe sewunashukela. Jesu yena yedwa lofike wakhulula impilo yami. Ngifike ngakhululeka nangifika kuJesu bazalwane, kungako namhla ngifakaza ngikhululekile ngisho ngilele ebusuku angicabangi lutho. Mina-ke bengithenjana nemuntu sahlala kanye kanye ngakipita. Jesu ukhululana ngisho emkipitweni. Le ndoda lohleki nayo nolala naye ungakashadi sono leso kuyisono lesimbi ulala nendoda angikhulumi bolala nendoda yemuntu noma ulale nendoda yemfati webantu kuyisono leso lesimbi uyakuzonda uNkulunkulu lokuyakunyanya. Ameni. uNkulunkulu wangikhulula-ke mina tintweni leti kanjalo ngathi nangihlukana nababo abantu abane-enga nemlomduna ngathi ngigana kwasani anginasitophu noma nonke ngagana angangabi nandzaba nokuthi yini umuntu omduna ngangasabi futhi ukuthi noma ngithandana nani nibayi-3 noma nibayi-4 ngalokuthi ngine-enga ngiyamzonda umuntu lomduna sifiso sami enhliziyweni bangathi abantu abaduna ngabayabulawa kodwa ngafika kuJesu ngafika kuJesu ngaba nekuthula enhliziyweni yami ngamkhulula naye ngakhululeka ngaye wakhululeka naye empilweni yakhe. Amen. Ngiyambonga kakhulu lo Jesu bazalwane. Nawe ungathathela lokhu kuphila, ungathathela lokhu kuthula ngoba Jesu unekuthula, lo Jesu unekuthula. Ebusuku nawulele uyakhululeka, awucabangi lutho, wangena nje embhedeni uyalala. Amen. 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 Siyabonga bazalwane, nangulo Jesu. Nangulo Jesu wamahala ha. Awukhiphela imali. Sesizamile konke, sizamile bamaze kuthi ukuthi ngobe basingasindakala, sizamile bashaze ukuthi singasindakala. Azange sitakale. Sisitakele kuJesu. Yena yedwa, yena yedwa. Akekho lomunye laba wangisita. Kuthi ngawuthola amaphilisi ethi ngibe nekuthula enhliziyweni yami. Lutho, ngithole Jesu yena yedwa. Ngathola Jesu lokhulu. Ngikhululile. Akukho siwasho lesingikhululile. Akukho ndayela lengikhululile. Akukho mshimpanze lengikhululile. Ngikhulule Jesu, kumukela Jesu. Ngikhulule kumukela Jesu. Kukhetha Jesu kuphila impilo lengcwele. Nishiye konke, nidele konke. Afuna umbuso wakhe kuqala. Nidele konke. Bengifaka bomawifu, ngifake ama-high heel nami ngigqoke ibhluku. Noma ungijayina njena nje bengingasabi ukugqoka ibhluku, ngigqoke ilevini. Ngithi nami ngiyibambe khona kanti hey ngiyibambe khona ekubhujisweni vele. Ngiyibambe khona ekubhujisweni. Hhayi wafika uJesu wangikhulula. Wafika uJesu wangikhulula ngizama ngisho ukuyishintsha. Ngithi ngifuna kuba muhle waze ungayigeza lento. Wena uyaphika lo muntu. Umthole lapha estaradini afake lo mdzaka la kuseni. Makafika endlini sekashintsha ageze lo mdzaka. Akusasuye loya lomthathile lemgwaqweni. Sewuyamsebenzisa kuyamshiya kanjalo. Wangifika Jesu wangikhulula. Uyayedwa lokhulula nakho. Nakulesaka uyakhulula Jesu. Ube muhle nje ube nje. Ubuyele nje ube intombi yakhe. Ube muhle nje nangokwekugcoka kwakho. Lithi iBhayibheli uma ukugqokile uphuma endlini usibona ukuthi ugqokile. Ngibuke ukuthi ugqoke kanjani ngoba la uhamba khona awazi ukuthi uyobulala abantu bangaki. Uma indoda yesilisa ibe yaphuma yakuhawukela sekufana nethi seyilele nawe. Bangaki ke lolele nabo wena ngekugqoka kwakho ekuseni nje uphuma uya emsebenzini. Bangaki lolele nabo wena? Bangaki lobafake kuleso sihono sekuhawukela ngoba uhamba ngcunu. Uma le ndoda ike yakhawukela noma leyo sisuke wakhawukela ngoba nani bobabe ninato leti tinjini. Ninato leti tinjini letinibeka nje ububabe bakho ukuthi ungubabe lonjani. Uvele nje sisavela lale nawe nje uhamba. Jesu yena yeza lokhulula na. Uyakhulula. Jesu lokhulula ku-squinjini. Thank you, Jesus. Futhi bahambe balala nawe nje bonke labantu. Jesu lokhulula kusigcebhe. Yena yedwa uyakhululana. Hawu Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Hallelujah. Sizothandaza. Jesus. Thwala elimiyo. Hey, ulithwala elimiyo. uJesu lithwala elimiyo. Jesu lithwala Elimiyo. Ithwala elimiyo njalo kuJesu. Yazi mawakhe kuJesu, alikuya kuJesu akhulule. Namhlanje sinevele Jesu lithwala elimiyo njalo. Nkosi Jesu. Ulithwala. Sesiyakhuleka. Nangu Jesu akhulula nayo. Uyabona amaphila lomhlaba ungena Jesu. Impilo yakhe igqiba sewusathane. Nabathakathi, nama-devil worshippers. Enza yonke into ayithanda empilweni yakho. Namhlanje silethe uJesu lithwala ukuthi wazowakha edwaleni ngoba amaphila nomhlaba ungakhanga edwaleni usathane uzogqilaza. Nabathakathi bagqilaza. Ake sifunde izikaNkulunkulu uthini la. Uyabona lapho bashumayela sikhulekile. Singabantu abasha besigqilazile usathane sakhaya leli dwala. Hey besiwabhema ama-drugs insangu sibhema siphuza utshwala sibenza ubufebe sibe namantombazane singashadanga ngoba besingekho edwaleni uKristu sizoba sethi basithakatha sigqilazekile ukuthi ivaliwe singayibambile kwafika uJesu wasesikhulula ngoba ngishumela lana ngikhululekile angiqalele ekhanda lami hawu Nkosi wami ngikhululekile base bengibothoza utshwala wase ngiphenduka ikhehla ngimncane kodwa sengakhethwaleni namhlanje bakhulula uJesu Nkosi yami yasikhululekile ngiphila kamnandi. Ngiyelo Jesu. Noma ngivuka ekuseni ngiphuza kamnandi itiye. Jesu. Angisaqaleki kube kuhlungu ikhanda. Uthi kumele uyogijima entweni kaSathane. Ngoba uma ngoba uyasazi awukwazi ukuphuza itiye ekuseni. Ma wayiphuza ikhanda hayi kahle. Iba buhlungu. Khombisa ukuthi awusaphileli. Le mpilo oyiphila kusasile yakho. Isiphethe uSathane ezoyimosha bese akufaka zonke izifo abese kubhubhisa awulahla esihogweni. Kodwa namhlanje nanguJesu usempilweni yakho lithi la ukuze sikhuleke. UMateyu chapter 7 Jesus. verse 24 Jesus. uthi ngalokho yilona lowo wezwa la mazwi ami Jesus. awenze uyakufana nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala yayithela imvula Hey Nkosi. kwafika isikhukhula Jesus. kwavunguza imimoya Hey Nkosi yami. yayishaya leyo ndlu Jesus. kepha kayiwanga ngokuba yayisekelwe yidwala. Awu Nkosi Jesu. Hallelujah. Lithi la iBhayibheli lequkethe 26. Kodwa yilowo owezwa la mazwi ami angawenza kufana nendoda eyisiwula eyakha indlu yayo phezu kwesihlabathi. Hallelujah. Yayithela izivuno kwafika isikhukhula. Hey Nkosi yami. Kwavukuza imimoya yayishaya leyo ndlu yawa kwaba kukhulu ukuwa kwayo. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Owezwa amazwi kaNkulunkulu. Hey Nkosi yami. Owezwayo Owezwayo. abeseyawenza Awenza. ufanza nendoda yakhe eyakhe indlu yayo phezu kwedwala. Jesus. Afike iy'mfumfu zompilo, kufike iy'nkatha, kufike iy'nkinga, kufike izifo. Hayi awushayeki ngoba wakhe edwaleni uKristu. MangenaJesu sokushaya izifo, uzongena efeni, ungene kubathakathi, ayihali impilo yakho. Baqede ngonaJesu uthi uzobathiwe uhamba izangoma, uhamba iy'nyanga, siquthe siqede ekubiza ama-10,000 50,000 siyogeza emfuleni ngoba wakhela edwaleni siqede imali yakho ingalungutho Jesus. kodwa bewese Hey Nkosi yami. ngoba wakhe ehlabathini Wakhe esihlabathini. awakhela edwaleni Wozedwaleni. thina sake kuJesu edwaleni uJesu Jesus. yabona sikhulele thina namhlanje Hallelujah. nathi besigqilasekile Hey Nkosi yami. sakhe esesifake ehlabathini Jesus. esithakatha Kukhula kukhula. enza yonke into Hallelujah. ngempilo zethu Jesus. kodwa wafika uJesu Hey Nkosi yami. wasesikhulula Jesus. nawe namhlanje uyamthinta uJesu Hey Nkosi yami ngiyakudinga. wakhe ngoba uphila emhlabeni Uyamdinga uJesu. wakhe kuphi Hallelujah. bheka impilo yakho Hallelujah. unaye uJesu Jesus. ngoba wafa Hey Nkosi wakhe yedwele uKristu Jesus. lokhala esihogweni Hey Jesus. lapho khona khona ukukhala Hey kuyoba ne. nokukhehla kwamasiko Hey Nkosi yami. awukho uphendukane kwethuna Hallelujah. noma thiwa ubani uthembeni Jesus. wafa wena Jesu namhlanje wamgqa uJesu ungangifuni ukukhulume kabi kuyazi ukufa kuzoqoqa njengabanye baqoqile bayakhala esogweni namhlanje abangenayo ezulwini ngoba ungena Jesu uliJesu John 14 verse 6 mina ngindlela neqiniso nokuphila akekho owade sezulwini ngaphandle kwami ubani indlela yakho ukuphila emhlabeni namhlanje kungamnandi uhleke usho yonke into oyishoyo kodwa one day kuyoze kufa. Jesus. Namhlanje ugqilazekile zibe Hey Nkosi yami. awulali nakahle Hey Jesu. uyaqina amaphusheni uyalala Nkosi. uyaqinisela ngoba vele awubiyelwe awunaJesu uthi ikhaya lakho bayathakatha bayavala tshela bazomvala abathakathi ngoba naJesu ngoba ngishumayela nami ebesithakatha ekhaya bafa abazali bancane bethenga usindisiwe ngasekela uJesu kwafanele ukuze ekhaya nanamhlanje vele ubethiwe ekhaya ngeshadi mina kodwa ngiqala ngeshadi ekhaya nginoJesu Khuluma ngoJesu uyaphila. Hayi ungabathakathi. Angithakatheki babevele bathathele abamzami Jesus. angithakatheki impela Asithakatheki. Thandaza. Haleluya. Hamba noJesu. Okhuluma ngegama laseko. Sibiyelwe ngegama. Egadini. Haleluya. Naselasweni. Jesus. Uyena Jesu kuphela. Yena yena. Wangisiza into eningi into emisha. Jesus. Wasengikhulula Jesu. Hey God. Wasengivusisa noJesu. Hey God. Namhlanje ngihamba ngikhululekile. Hey God. Awubhemi madrasi. Jesus. Bengibhema insangu impela. Iimpaqozi ingiqeda. Umlomo umnyama thu. Izandla ezimnyama. Ngikhohlethi ngikhehle kudala. Ngoba amadrasi ayabulala. Bengiphuza utshwala nge-DJ. Ngabalalisa abantu. Bengibenza ufebe. Mina namantombazane engashadanga. Kodwa ngifika uJesu. Nkosi yami. Fire ngizama ukuyeka. Jesus. Ngakho ayedwalele kuJesu. Leza nezinto zami zinjalo. Wangangibalela izinto zami. Wangamukela. Wasengithintitha. Wasengikhula ekusonweni. Wasengiphilisa. Wasisa amabhadi asekhaya. Wasisa amabhadi asekhaya. Wasengikhula uJesu. Nawe namhlanje uqilasekile uyazazi. Awunakuphila. Awunakuthula. Umuntu uyambona ehleke ejabula. Engekho kahle. Kodwa enhliziyweni yangaphakathi akanakuthula. Uqilasekile. Haleluya. Uthula uJesu. Nakukuthula. Uthula uJesu. Wezokuthulela. Ozofana intombazane, intombi ivela amathanga. Hey Nkosi yami. Hambile labafana. Hey Jesu. Angathi ikhekhelayo. Hey Nkosi yami. Amantombi amancane awogogo ngaphansi. Ngoba bayathanda abafana. Kade baba. Baphelile. Hey Nkosi yami. Uzothola kuphi umshado? Hey Jesu. Uzotholakala ngokufela. Awusekho. Uma wesfa lithi ibhayibheli. Umakoti utholakala kuJesu umfazi. Jesus. Uthola kuJesu. Yabona nendoda izothola kuJesu. Namadoda angathi azokuthengisa umhlaba. Izwi athi kushada. Ehe. Aze ngakuthanda, hayi akuthanda umfana. Hawu Nkosi. Mina yazi ngiphuma kuleyo mpilo. Ngidlala amantombazane amaningi. Bengayitshethe ngiyakuthanda. Kanti akuthandi mfana ufune nje ukuyela nawe ufuna inkomo yakho. Amesekele ngesakhe iyaxwaza. Akuthisa phela nomntwana. Ngoba umfana wena Jesu. Yeza. Hallelujah. Uthola umshado. Jesus. Abantu bafuna umshado nawe ungatholakali khona. Hey Nkosi. Ngoba bakhaya edwaleni. Hey Jesu. Kodwa wakhe edwaleni uKristu. Jesus. Abesekhulula. Hey Nkosi. Awuthandi ufake inhlanhla empilweni yakho namhlanje. Sesiqhubeke nawe. Hey Nkosi. Mamukele uJesu kade uhambe indawo. That's Jesu. Uhambe uzama impilo. Awuyitholi. Sekade bekuqhatha bekuqhuma. Bekwenza yonke into bekunika imithi uphuza nembiza. Hluleka. Yamukela uJesu namhlanje. Abesekhulula. Akekho omunye umsindisi. That's Jesu. Olamlela lapho sekuku nomuntu. Hallelujah. Jesu. Jesu yena yena. uJesu yena yedwa. Hallelujah. Ngiyawuheda. Sesiyakhuleka. Mamukela uJesu. Sesiyakhuleka lapho ukhona mamukela. Labantu abashumayelayo akaphikwa. Ashumayela uJesu esekho umsiza ngamanzi. Omsiza ngamanzi uthi ku-altar. Akasetshenziswa mali uthi ku-altar uJesu. Afundiswa amanzi. Afuna itswayi namithi. uJesu yena yedwa. Asiphinde namaphilisi. Wasiza noJesu mahhala. Besele namantombazane nama-HIV. Kodwa uJesu asiphilisa. Namanje sikhululekile. Asinasifo. Ngoba lo Jesu wangena ehliziyweni zethu. Ngicela sikhuleke ngempela. Mamukela uJesu ufake inhlanhla empilweni yasekhaya lakho. Ayikho sengicela ukuthi ekhaya lakho ngaphandle kwaJesu. Ayikho ukuthi amabhathi empilweni yalo ngisekhaya lakho ngaphandle kwaJesu. Mamukela uJesu namhlanje akuthanda. Angikasakumali izinto zokuthi ngone kangakanani. Noma sewakhipha izisu umuntu wesifazane wahoshula izisu. Lezo ngane zakumangala thina emkhathini. Ngeke uzuphumelele. Ngoba nibulala ingane ezisuka wahoshula izisu. Wabulala uyapreventa. Uyahoshula izisu. Uyithula uhamba. Kodwa nani wasekutheleni isondo. Afuna amabhadi namasha ey'ngane zikhalelayo. Nawe mfana watshela intombi yakhipha isisu. Iyakhala lengane elalibulawa. Igazi lalo elachitheka liyakhala. Njengelabelo liyakhala. Akekho ozokusindisa. Ngaphandle kwaJesu. Okunababhadi. Hey Nkosi yami. Sesiyakhuleka. Hey Nkosi yami. Faka uJesu empilweni yakho. Enhliziyweni yami. Ngeke azakubalelise. Yena yedwa. Ngathi wasikhulula. Jesu Kristu. Amantombazane ayigqoke inkethe ey'ncane. Hey Nkosi. Esha amabhuluku akhe eziyinkomo. Hey Nkosi Wasisa yami. uJesu. Hallelujah. Khululeke emoyeni wenkanuko. Hallelujah. Uyephela ukhululanayo. Hey Nkosi. Bakwaba khona ngaphandle azokuqeda mfana. Hey Nkosi yami. Akufake i-HIV. Ulapha emhlabeni ukubona. Ngicela sholo mkhuleke emva kwami sesikhuleke sesamba. Jesus. Mamkele noJesu. Mamkele uyakuthanda. Amen. Ukhula sekundiyazazi. Jesus. Nangu uJesu uzokhuluma. Yena yedwa. Sesiyakhuleka. Nguyedwa khuluma. Mamkele uJesu. Ngisho nomkhuleko omncane nje. Jesus. Wamkela uJesu yena uzobe seyisebenza impilo yakho. Hallelujah. Sizobukela kuye. uNkulunkulu ophilayo. Jesus. Cela usho nomkhuleko. Hayi boss. Mina ngamamkela uJesu ngiqalekile uphethwe ikhanda. Hayi boss. Ngifuna ukubhema insangu. Jesus. Ngamamkela uJesu ngidakile uphethwe ibhabhadle ngiphuzile. Hayi boss. Ngamamkela ngikhule ngosuku olulodwa uJesu. Wasengiphilisa. Hey. Nawe namhlanje mamkela uJesu uzobe sekukhula kuthanda. Jesus. Akafuni yolahlwa. Hallelujah. Cela nje nomkhuleko. Faka inhlanhla empilweni yakho nasekhaya. Uma kunendawo umuntu useceleni kwakho. Uzoma uwedwa phambi kaNkulunkulu. Hallelujah. Cela usho nomkhuleko uthi Nkosi Jesu. Nkosi Jesu. Namhlanje Namhlanje nginikela kuwe impilo yami. nginikela kuwe impilo yami. Ithathe Nkosi Jesu. Ithathe Nkosi Jesu. Ungikhulule Ungikhulule emandleni kaSathane. emandleni kaSathane. Ungisindise Sindise kuyo yonke imisebenzi kuyo kaSathane. yonke imisebenzi Ngena kaSathane. enhliziyweni yami. Ngena enhliziyweni yami. Ube uNkulunkulu wami. Ube uNkulunkulu wami. Ngibe ngumntwana wakho. Ngibe umntwana wakho. Ngikhathele ngiyasindwa. Ngikhathele Ngicela ngiyasindwa. ungiphumuze Jesu. Cela ungiphumuze Jesu. Namhlanje ngiyasinikela kuwe. Namhlanje ngiyazinikela Uphathe kuwe. impilo yami ngesandla sakho. Thatha impilo yami ngesandla sakho. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Amen. Ake sikhuleke. Jesus. Baba wethu ongcwele egameni likaJesu. Siwenzile umsebenzi okule ndawo. Egama likaJesu. Bonke abantwana bakho abazwile balalela. Esihlanyele Baba. Laba bonke Nkosi abakwamukele namhlanje. Ela Moya Ngcwele. Bekhathele besinda. Jesus. Bakhulule Nkosi uJesu emandleni kaSathane. Khulule abantwana bakho. Ngegama likaJesu. Egama likaJesu. Bakhulule Baba. Egama likaJesu. Basindise Nkosi. Egama Kuyo yonke imisebenzi yobumnyama. likaJesu. Siyacela ukuthi namandla akho. Egameni likaJesu. Ngoba sesitshalile empilweni zabo. Egameni likaJesu. Baguqule Nkosi. Basindise babathu basezulwini. Ngegama nangegazi likaJesu. Shintsha impilo zabo nemindeni yabo Nkosi. Akubaphathe ngesakhe isandla. Egama likaJesu. Ubakhulule Nkosi. Hey Nkosi. Egameni nasegazini likaJesu. Egameni lase- Banikela kuwe Nkosi. Negama. Yena amakhaya abo. Wakhanga lomlilo. Kamoya Ngcwele. Ngegama laJesu. Baphilise esifeni sonke. In Jesus mighty name we pray. Amen. Amen. uJesu Kristu. Jesu Kristu Inkosi. Siyabonga.